Ngizibonga ngokwami. Namuhla ngiyazibongela. Ngime lapha ngiphakeme njengentaba. Ngiphuphuma intokozo. Ngivutha isibani, ngidlula izikhathi ezinzima ngaba yilona elihle. Ngiyazibongela ngokukhula kwami. Ngibonga amandla ami okuqhuba phambili. Izinyawo zami azizange zidle izigodi zodwa. Ziphathwe yizandla ezithandayo, ezazi umsebenzi wazo. Ngiyazibonga izandla zami, ezingiphathe kahle zangangenzisa okubi. Ngiyazibonga izindlebe zami, ezizwile iziluleko, ezafunda ukuzwa nokuhlakanipha. Ngibonga ukuba yintokazi eqotho, ebeke amandla ebuntwaneni obuhloniphekile. Ngibonga umama nobaba ngesandla sabo esiqinile singigcinile ngime lapha. Namuhla ngithi mina ngiyisibani esikhanyayo. Ngiyisibonelo sokuzimisela nokukhuthala. Ngiyintokazi ephethe ikusasa elimhlophe. Ngizibonga ngokuthi angizange ngilahle ithemba. Ngangihlale ngiphupha ngezinsuku ezifana nalezi. Namuhla ngiyavuma, ngiyaziqhenya. Ngithi hamba phambili ntombi yakaZulu, wena uqedile. Umthwalo uboshiwe, kazi ziwuchitha kabani. UPius Madonsela ubamkhulu kaThembelihle Madonsela. UThembelihle Madonsela ke cha, mina ngumkhulu wakhe nje, uyangihlonipha, ngenzela konke engikudingayo okuhle. Ukungihlonipha kwami-ke ingakho-ke ngaze ngacela ukuthi ngithole amandla-ke ngimenzele lo msebenzi engiwenzela wona namhlanje. Amazwi njengenawo, ngicela nje aqhubeke nesikole impela nje, engakhohliswa abangani, isikole nje aqhubeke naso, aye phambili impela, ngoba ngicela nje ukuthi ngabe sazingene eliphambili, abe umlisi, abe ummeli, abe udokotela. Ngiyamfisela la, ngiyayicela iy'nkomo. Ngicela ungiphindele lapho-ke baba. Ngicela ungiphindele. Cha cha, inkomo impela ke ngiyayicela-ke, njengoba ngizama ukuvula amasango nje, ngiyayicela inkomo ukuthi uma eseqalaze kahle, engaphuziki ehlathini, aqalaze umuntu aze abona kahle ukuthi lo muntu cha, ngifuna emagcekeni akuwo, ngoba nami ngenkomo cha, ngiyayicela impela. Sanibonani, ninjani? Ngiyaphila. Ngikhuluma no-Aphelele Madonsela, engomeni bambiza ngoSothondosi. La sizele for umemulo kaThembelihle Minenhle Madonsela, ozobe emuliswa abazali bakhe bemkhulisa ngokuthi usegcine kahle kwaze kwafika lesi sikhathi. Ngiyacela-ke ukuthi nani ni-enjoye cause kuyobe ku-raw. Ziningi izinto esizobe sizenza, sobe siseningoma. Uma ulidini awuhlala kabili kabili, awuhlala kathathu bese uyame ukusishika ukusishika bese ushona phansi. Uma ulidini awuhlala kabili kabili, awuhlala kathathu bese uyame ukusishika bese ukusishika bese ushona phansi. Uma ulijonga awuhlala kabili kabili, awuhlala kathathu bese uyame ukusishika bese ukusishika bese ushona phansi. Uma ulidinga awuhlala kabili kabili, awuhlala kathathu bese uyame ukusishika bese ukusishika bese ushona phansi. Uma ulidinga awuhlala kabili kabili, awuhlala kathathu bese uyame ukusishika bese ukusishika bese ushona phansi. Uma ulijonga awuhlala kabili kabili, awuhlala kathathu bese uyame ukusishika ukusishika bese ushona phansi. Uma ulidinga awuhlala kabili kabili, awuhlala kathathu bese uyame ukusishika bese ukusishika bese ushona phansi. Uma ulijonga awuhlala kabili kabili, awuhlala kathathu bese uyame ukusishika bese ukusishika bese ushona phansi. Uma ulidinga awuhlala kabili kabili, awuhlala kathathu bese uyame ukusishika bese ukusishika bese ushona phansi. Akusibona ubuhle lobo, wena ngavele ngachazeka. Akusibona ubuhle lobo, wena ngavele ngachameka. Akusibona ubuhle lobo, wena ngavele ngachazeka. Ngishele nsizwa omnsundu, ngabeka amagama amnandi, avele ngathatheka. Ngishele nsizwa omnsundu, ngabeka amagama amnandi, avele ngathatheka. Ngishela ipini enakazi, awukho ngokukhona. Amina ngishela ipini. Uzokhuluma ilimi awulwele sendele besaya andala bakhaya iyele besiya undoloboshiya andele besiya kalamasaya andele beshiya uzweke yozokhuluma ilimi asuka nini madoda yasezulwini into eyithunywa Nkosi yokulunga. Yeah, webakithi. Uzwe. Yesabeka. Oh. Ngcwele. Ngcwele. Yesabeka. Oh, Hilisani Kai. Oh, Suwanini. Yesabeka. Bani njengawe. Uzweke. Yesabeka. Wena. Wena. Hawu! Sebehamba neZayoni zede zenyuka. Sengathi khona usaba yihlangana noShembe. Hawu! Hey! Alright ke okhulumayo noNhlanhla Khumalo Masimu, umalumekazi wakho uThembelihle. uThembelihle nje ubengane ezalwe ngo November 12 or 13, yeah, 12 or 13 ngo-2005. Shuthi nje ubengane yazalelwa khona la eSwidi, yakhula inabazali. Shuthi kwakhona okwenzakalayo ngabazali bayo. Okay, kudlulile-ke lokho. Nakho kumkhulu secabanga ngokumkhulisa namhlanje kulolu suku lwanamhlanje. Siyabonga kakhulu umkhulu ngokumenzela lo mcimbi, ngoba siyambona nathi ukuthi sekufanele ngabe uyamenzela, ngoba usehlalele inkosi ephethe kahle phakathi phambi kwethu, kuhamba kahle phambi kwethu. Ngokumbona kwethu akukho sike sikubone kwenzeka okungalungile njengabazali esikhona. Siyakuthokozela okwenzeka namhlanje kuleli khaya. Ke namhlanje njengoba kumnandi kunje, kuningi osekike kwenzeka-ke esingeke size sikubale njenganamhlanje, kodwa nje namhlanje sijabule kakhulu. Sicela nje inkosi iqhubeke nomkhulu aphinde amuphe amandla ebenzele ezebenzile, ngoba uThembelihle yena owokuqala, bese kuba khona owesibili okufezile, bese kuba Aphelele. Siyabonga kakhulu. Ngingathanda kakhulu ukudlulisa ukubonga naye kuyiphatha kahle kwakhe, kodwa engikuthanda kakhulu engifisa kwenza ukuthi aqhubeke nesikole, afunde, anakekele ikhaya, aphinde anakekele nabantwana bakubo, aqhubeke beligana kayiyona nje phambi kwamehlo ethu, ngoba usahamba ngendlela esiyibonayo ukuthi iyona. Sanibona, igama lami ngu-Anele Ngwandlovu. Namhlanje umhla 13 kuDisemba, into enibonayo eyenzakalayo la ekhaya, siyangena manje njengey'ntombi lezi emise uThembe, sizogonqa ngoba nibona kuwisa inkomo, kuqala kwawise yakhe emele yena la ezombuliswa ngayo sikaMadonsela lana. Nanokuthi kuningi ngoba nibona nje kuyenzeka kuningi lana, sothi sisuka la siyele sigonqe, kufika abantu besine kube mnandi. Nanokuthi uThembe angimazi kakhulu kodwa ngumngane wakhe, kodwa uyiphathile yena, yeye seqalile kulezo ngqinamba akasuke kuzona, abantu bemdelela kodwa wakwazi ukubenzela ngoba senimbone lana, ngoba bemenzela into enkulu kangaka umkhulu Madonsela. Ngiyabonga. Sanibonani-ke, mina ngu-Aphelele Vuyiswa Madonsela, ngingusisi kaThembelihle ominayo. Ngicela ukuba ey'phathe kahle, eqede isikole, ethole umkhonyana ozomphatha kahle, engeke eze em-abuse. Ngiyabonga. Ngibona ukhulumayo Amahle kaMbhele, umzala kaThembelihle. UThembelihle ufisela konke okuhle empilweni, aqhubeke nokuyiphatha kahle. Ngiyabonga. NguFezile Madonsela olama uThembelihle Madonsela. UThembelihle Madonsela uwumuntu ophansi, ohlekisana nabantu. Mina naye nje siyazwana kakhulu, baze besibiza amawele. Ngifisela konke okuhle, sathi umcimbi wakho ungahamba kahle. Ngiyabonga. Sanibona, igama lami uSimphiwe Ngwakandlovu, ukhazini kaThembelihle Madonsela ominayo. Ngithanda ukuthi ngibonge uThembelihle indlela asemphathe ngayo, wayefika iminyaka ukuthi eze ikwazi ukumuliswa. Ngiyacela futhi ukuthi aqhubeke ayiphathe kahle. UThembelihle Madonsela siphila naye, kumnandi futhi ukuphila naye, sihlala njalo uma sihleli sihlale sihleka. Sanibonani, igama lami nguFezile Mhlongo, umakhelwane kaThembelihle. Engingakuchaza nje kabanzi ngoThembelihle, sidlalile nasisayingane, dlala umasigcozi, kumnandi, si-enjoya, sihleka kahle ndawonye. Angazi ukuthi sisazophinda futhi sihlangane-ke lana, kusesihlanganile, kumnandi, sihlangene sonke, siyajabula. Ngiyathemba ukuthi sisazophinda futhi sihlangane, siqhubeke nempilo. Bengifisela ukuthi aqhubeke asiphathe kahle, akhule, ayihloniphe njengoba eyihloniphile azafika lana. Sanibona, igama lami uSibongile Ngcebo, umakhelwane kaThembelihle. Akukuningi ngifuna ukusho nje ukuthi siyabonga ukuthi uThembe usikhumbulile njengabantu esasikhula naye, sidlala sonke ndawonye, wabuya wasibiza ukuthi sizojabula kanye naye usuku lakhe. Ngiyabonga.